Zona. Izinyembezi zami zona aziwelubala. Izinyembezi zami, izinyembezi zami zona aziwelubala. Uyobuza emazulwini osenze kumina. Uyobuza emazulwini. Wena. Ngakho uthole ngesandla. Sonene. Uthole ngesandla. Ngakho Yebo, ngakho. Yekela umese, yekela umese mntanami. Yekela umese ukhulume nobaba. Yekela umese wazela. Yini, kwenze njani? Mntanami, wazela mina umese, kwenze njani? Awumboni yimi uyihlo. Makhu. Khuluma nami, Makhu. Kwenze njani? Ufuna ukubulala mina uyihlo? Kukhona ukube sengikwenzile kuwe? Mntanami, mina ngijabule kangaka ngikulindele. Ngithi ngoba usubuyile kanje, khona nempahla engikuphathele yona. Uyakhumbula ngathi ngizokuthengela ifoni? Ngifuna ubone namhlanje, ufunde futhi ukuthi ubaba into ayikhuluma uyayenza. Awuqala ubheke la. Angithi ufundile wena. Bheka la nami. Ngokwakho lokho, mntanami. Okuncane kwakhona futhi. Kukhulu okuzayo, uyezwa? Yini, awuyithandi? Awuyithandi? Manje waye ungajabuli, ngibonisa phela ukuthi ujabulile. Ngakutshela ngathi konke engikuthembise khona ngizokwenza. Izithembiso zami zonke ngizoziveza kuwe. I-laptop iyeza. Angithi ngithini? Futhi-ke muke waphasa ezifundweni zakho zamanje, uzohamba uyofunda phesheya, ufunde ey'kolweni zabelungu. Ngiyakuthanda ubaba. Ngifuna uzukubone nawe. Angifuni kube lokhu ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Ngifuna uyibonele wena ukuthi ngiyakuthanda. Ngeke ngize ngikulimaze, mntanami. Konke engikwenzayo ngikwenzela wena njengoba ngihlezi ngisho. Futhi-ke ngisazokwenzela. Ngiyakuthanda, mntanami. Musa baba. Angithi uyakwazi ukuthi ubaba uyabonga. Ngakho Ayisekho. Come in. Ah, yebo mngani wami. Ukhona? Yabona-ke wena. Ya. Umuntu ngeke akuthembe wena. Usidlela utshwala la. Usidlela utshwala. Angiphoxa ngo-7. Indaba ngibona ama missed call wakho. Mama uzikhulu bengikhuluma naye ekuseni wathi ngo-10 yokuda. Kwenze njani? Ba isikhathi manje. Ngibetasatasa 3 emini. Futhi ungivuse ekuseni ungivusela utshwala. Khumalo. Futhi amabhanti ami asasebenzi wakhumalo. Eh? Uma ungafuni utshwala bami hamba. Bisa ke sishaya. Ngibothathe yakho ibhiya lapha manje. Uyothini uma ngwenye ngithole emafrijini? Kodwa uma ngwena. Ba indoda yakho. Hayi, boke ngoba uyasho mngani wami hayi. Kulungile. Hawu, ifriji igcwele. Eh? Igcwele ifriji ngotshwala. Wena usuwakhona uzonakana nefriji yami. Hayi kulungile ke mngani wami kulungile. Ake lokhuze la. Angitshele mina ngithi ngizokuchecka. Ngikuchecka ngendaba yaleya nyanga leya. Ngingachiya ngikulayele yona. Angitshele uhambe kanjani? Indoda leyana inzima phela ndoda, inzima leyana bheka mina sengisikile. Sikile nakho. Bathi amachangana isimova. Sikile. Ugeze ebusuku. Inyanga leya ayidlali. Yasebenza. Umsebenzi wakhe soko. Ugeze ebusuku. Bathi ugeze ebusuku kageze emini. Inyanga engabona. Ayibodwa. Umsebenzi Manje wakhe. ya. Tshela mina wena. Asiyeke ngale. Mina ngithi ngiyokuthola nawe sule sakho. Manje tshela mina. Wena uthini ngelokuzeni? Ngale uhambe kwayenza njani? Noma usahamba? Kana. Ubona le ndoda le. Ayifuni. Ayifuni. Yabona imigomo yakhe. Ya ithi inzima yona. Ufuna amadoda emadodeni. Nzima. Ye injalo. Ngoba ke Thanda ukuba nzima. sengafika ukuthi apha kulalo muntu. Ubani ongabulala umuntu mahlayana nje? Ya khona kodwa hey wena imali. Into esifuna imali. Kodwa zona izithelo zakhe Zinhle. Zinhle. Sesingcolisa amatafula phakathi nenyama. Njengoba nje Amafoni aringa njalo non-stop. Basifuna ngapha nangapha. Noma ungamziba umuntu awubonakala ndaba. Ulandele Uhlale kubiza. indoda le. Yakunika imali. Asebenza amakhamba akhe. Asebenza. Kodwa akakwethisanga la kanzi. Iyaqala ngomntanakho manje. Uyaphi manje? Ubona thina amadoda Khumalo uzositshelani? Uyaphi? Uzositshelani thina? Ngindawo. Hlala phansi monga indawo ukhuluma umile endlini yakho. Thenga imoto mina Khumalo. Nandawo nemoto yakho. Thenga imoto. Thenga yami. Indoda uma ingafuni Hlala ukuthwala phansi, Khumalo. hlala phansi. Ngithi ngiyakutshela mina ngombulazi. Tshela mina. Samashwabana. Tshela mina mngani. Mpungu. Ya. Uyamazi lo bheka. Azange. Wanyamalala lapho. Emfuleni. Anyamalala. Kangamadolo yasinyamalala. Kudala kwakunganje. Umhlaba uyaphenduka. Ya. Khumalo, lina yini lina abanikazi bedorobho lina Mzilikazi kaMachobane. Yini banikazi bedorobho Khumalo? Kodwa lifunani lapha lina eGoli? Lichiya idorobho leli. Sibona. Simakho. Brenda. Qanda lami. Sukhulisile Khumalo. Sukhulisile ngempela. Uye lo makhosi engaka. Sengako makhosi. Dala ngithi mina Khumalo. Ngimdala mina, malo nje ngimdala. Tshela ngikutshela mina Khumalo ngithi mina ngaba umkhwenyana omuhle mina. Fake fake yonke le ndawo Khumalo uthole izinto ezinhle. Qalile ungidakela. Dakela impela. Mntanami. Thanda ubabezwa. Ngilahla amanzi. Lahla amanzi Khumalo. Lahla amanzi enze. Khumalo thinta imbuzi. Landelwe ihlu lobhengula. Ya. Makho sukhulile manje mntana kaKhumalo. Uyenza grade 1 manje. 11. 11. Cha oh baba ke ngangibulala. Ngangibulala. Kodwa hayi. Sukhulile mntana kaKhumalo. Sukhulile. Hayi. Wayengathi niyethuka. Ngoba vele kuphelile mnganami. Sale vele nami sengizihambela kwami. Ngihamba. Sayehle egazini Khumalo. Ngehle enyameni mngani wami. Sayehle ngehle emoteni. Ngehle emoteni. Sehle egazini. Uqeda utshwala kwami soyabaleka. Hamba nayo le. Hamba nayo. Makho. Khona imota ka Bye-bye, ma mama. 7 lapha. Ma 7 khona imota. Hambisa esikolweni. Bye-bye. Sama, sama. 10:07 kuyo. Bengibuza ngesikole. I'm